Yabonga ingonyama. Akayibingelele ke ngudlungudlu abnormal imoto enkulu ethwala esinye imoto. Incwadi encane engafundeki ehlula abafazi namadala abantu bayifunda yabehlula. Umhluthulo wedlelo zabafokazana, automatic umshini oyishintshayo, ukhiye ovula bonke okhiye. Ngiyanibingelela nje emagumbini amanomhlaba, ngibingelela wonke umuntu osibukile manje. Nawe usaqala ukungenela ekhaya, siyakwemukela, nawe siyakwemukela. Esicela ukuthi ke kube ukuthi nawe ungenawo uqala ukuba nale ekhaya, kube ukuthi uyasubscribe, uyithinta nebell ukuthi uma sikhuluma nawe uyakhona ukuthi ubone ukuthi khona esikufakele sakuchazela nawe. Namhlanje sizokhuluma ngesigubhu samathuna akini noma ngesigubhu esiphakamiswe emathuneni akini. Okuyinto esuke siyenza kale ukuthi isuyifana nesithwebulo samadlozi, amathuba uthobela amadlozi ukuthi akusebenzele wena. Lesigubhu siyasenza ke masisenzile kube ukuthi senza kulawo malanga lawo, mhlambe uyasifaka wena kulamalanga mhlawumbe aba isikhombisa, usifake lapha sihleli phansi. Ngesikhathi usithatha futhi la kube ukuthi siyahlanjululwa kahle ngendlela yakhona, bese uyasigayela ngoba abantu bakembela abadala ufuna ukuthi ubagayele ubemukele kahle endlini yakho la bazohlala khona. Usigayele utshwala baso lobo, ubathele ubaphuzise, bese ubatshela ubabikele ubacela ukuthi ufuna bakulekelele phi wena, yini okwenza empilweni. Mhlawumbe umuntu ongumelaphi uyabatshela ukuthi mina ngisebenza ngabantu, ngisiza abantu ngenyanga, ngilekelela ekhaya ukuthi abantu baphile, abantu bangene esigodlweni. Mhlawumbe unayo into oyenzayo, kube ukuthi uyabatshela ukuthi wena ufuna bakusize phi. Leyo nto isigubhu esikanjalo uma sisifake lapha isikhathi esiningi sisifaka kunento esibaphakela yona futhi lapha esiyifakayo okuyinyama ukuthi abaphakelwe yona, badle yona. Ngesikhathi badla yona kufuna labo bavume, sifuna iy'ntuthwane ey'suka phansi from ebhokisini, iy'ntuthwane zesidumbu zivuke phansi zize phezulu kule nyama esigqibe phakathi nalesigubhu. Uma lesigubhu silandwa sifuneka nale nyama nalezi iy'ntuthwane ey'suka kuyena straight phansi ebhokisini, kube ukuthi siyayithatha nazo ziyahlanganiswa seyifakwa lesigubhu lesi. Uma ufika endlini usuyabaphakela ngendlela yakhona, kodwa vele amandla abo asekhona ngoba iy'ntuthwane zisuke vele zidla bona phansi, zidle lento mnikazi, zihlala kuyena. So uma seyiphumile sithatha ngendlela yakhona, seyifaka ngendlela yakhona esigubhini, ziyaphila, zenziwa, ziyaphakama kuwena, into zakho zivuleke ziye phambili. Uyibone impilo ukuthi bayangilekelela manje abakithi kuloko kuleyo nto. Noma kuthiwe emsamo ukhulumani ucelane, kube ukuthi bayakuzwa ngoba vele uwenze lento wena ezokwenza ukuthi mabakuzwe into zakho, mabayivule ngamandla ziye phambili ukuthi inhlahla mina mangiyifuna namhlanje ngiyabona inhlahla iyavuleka. Umuntu odwa isikhathi esiningi uyavikeleka nasebantwini, masikwenzele leyo nto uyavikela naseyitheni. Kube ukuthi mawuyenzile kuyenzeka omunye umuntu mhlambe athi mina ekhaya nginjalo, kodwa ngesikhathi wena ubona ukuthi ekhaya uzokhona ukuya nini, siyakwenzela ukuthi awuthole indlela ke ukuthi uzofika ukukha inhlabathi yalawo mathuna ngasemakhanda, uphinde ukuya segcekeni egcene ekhaya ukukha amakhona u4 nasesenta, bese uza nayo sikwenzele isigubhu esizokulekelela ukuthi sixhumane namadlozi akini aphile ngokusheshsha, inhlahla yakho isheshe phambili, ubone ukuthi into zamanje ngiyayibona ziyavuleka ziya phambili. Kanza kwethu ngithenga ngizokhuluma kakhulu kakhulu njengoba nibona la ekhaya seJimistini eDelmo, kumuntu osekudeni nakulamadoda lawa singawalibali lawa izimbiza. Nawe uyayithola imbiza uma ufuna uvusa umusi akulekelele imbiza, isatholakala kakhulu kakhulu kakhulu, abantu abaningi endaweni bayitholile. Nami usayidinga imbiza, imbiza yenza okuhlukahlukene le ekwenza ukuthi ngathiwa abantwana awubatholi, ngathiwa unamalumbo okuhlukahlukene iyakulapha ngaphakathi. Nisale kahle bakwenu, nisale kahle emagumbini nomhlaba, siyanithanda kakhulu, sinithanda noma laba phesheya abasibukayo nabangapha. Na ku Facebook page sikhona uma ufuna ukusilandela, uthi Dr Ngonyama inyanga yesintu. Inamba zale ekhaya nothola khona escreen lapha. Siyabonga, nisale kahle.